Ukhala ngabantu abazomlahlekisela ngamakhasimende akhe umculo kamaskandi uMthandeni umfo kaManqele. Nginibingelela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo mina ngumfeze ngintuthuko ngakhumalo bathi ilasibona amagumede mhlawumbe uthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo kamaskandi oyisilomo lapha noMthandeni Igcokama elisha mfoka amanqele laphana ephansi insizwa phansi emdletsheni emtuba laphana ikhala ngabantu abazoyilahlekisela ngamakhasimende akhe emculweni kamaskandi kuthi ngemuva nje kokusabalala kwesithombe somlisa ekade ebonakala egcagcelwa laphana ofaniswe negcokama elisha lo mlisa mangabe umbuka impela esithombeni laphana nobani nobani impela akawuvali umlomo ngenxa yokufana kwabantu lo mlisa ofana negcwama eleshaka sesisabalala elesithombe impela ey'nkundleni zokuxhumana abantu impela baphawula emibono ehlukahlukene laphana ukuthi igcwama elisha lithatha isinqumo sokuthi elihambe laphana liyoshada lingabazisanga abalandeli bayo laphana-ke umshado ovele nje wavumbuka esikhaleni laphana ama-red nation okanye abathandi bomculo amaskandi bengazi ukuthi uMthandeni uyashada yena ubesebhala-ke kufesini lakhe kufacebook anamekele isithombe lesi athi lesithombe sizongixwashekisela amakhastoma bafethu akusimina lona akusimina nkosi yami labantu angibazi kwakubazi mina wasethi ngiyaxolisa laphana wasefaka-ke inhliziyo ephukile laphana ukuthi-ke le nto ayimphathi kahle uMthandeni umfoka Manqele uzokhumbuleka ukuthi-ke sike sakhuluma impela ngalolu daba izolo abantu impela Baphawula ukuhlukahlukana laphana ukuthi uMthandeni uwenze iphutha ukuthi ahambe eyoshada engabazisanga abalandeli bakhe ukuthi bazozibonela bona mathupha le ngqophamlando lena kona-ke mhlawumbe-ke kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi sivele senze njalo sixoxa laphana ku-comment section le ndaba ungitshela ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngale kwaloko-ke bekuzona ezihamba phambili ningakhohlwa ukungilandela kufacebook at right nkezo bese niyasubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.